Wena ukweleta uTemzashi 2000 wena. 2000? Wena ukweleta uTemzashi 2000 wena. Wena kusho ukuthi uyahamba wena uye emadala side uhambe uyofuna imali ngaphandle kwemvumo yami. Uyangicrossa bese le mali uthi izobhadala ngani? Ufaka amalesha leyo. Yazi ukuthi ngiyabona ukuthi manje yazini le ndaba yakhe ngimkhiphe vele ngimhlazise vele. Ukuhlazisa yini? Ngimhlazisa nje. Because manje le ndaba lena ngathi iyangishisa. Because ngiyabona imali yami ngeke ngisayithola. Ayifuna. Khulumani iqiniso nini ukuthi lento le enivumelana ngayo. No. Ngeke solimaza omunye la. Okay khuluma. Okay khuluma. Owazange sakuboleka imali. Angazi manje. Ushuthi uzotshela mina ukuthi ngizela into engekho la. Shuthi. Shuthi lo muntu angasukele azongisusa le ngisuka khona for nothing. I think you the liar here. Ngicela ukubuza. Hayibo. Okay. Alright, ngicela ukubuza. Yazi indaba zakho, relax. Sula smooth. Okay, yazi kwenzakalani? Okay, bheka ke sekadazini man, nazini. Lento lena siyenze ngenye indlela. Yebo lento le. Okay. Yeah. So mangithi ngiyacheka the way afuna ukuthi siyenze ngakhona. Futhi manje nifuna ukungishayisa. Yabo lento le. Because nami ngi-out. Awukashayi. Ngishayile mfethu kuye. Because manje ngi-out angithi manje wagcina sekangigaya vela amanzansi ngadazini. Ngcono ngenzeni? Sizoyishaya lapha ngamtshela na ngadazi indoda azini. Because umfana i-out yami and ayifuni into umfana yazi. Manje ngcono wenzeni? Asishayane ke mangaba vele uyafuna nawe yabo. Wo kanti intombi kaMdule. Intombi kaMdule mfethu. Mara ukho loya. Mara ngoba nawo okakhesha kuze. Kalala. Mara ngoba mara ngoba nawo nina sengibonile ukuthi mara nawe uyazi. If it didn't make sense. Achana true pass now. It's not like lo muntu akayiboleka imali back. Hello Mzansi, it's your girl NDR Unaiso Makanget and I'm bringing you another exciting episode. Hi man, ngise emba lenhle guys. Yazi umuntu sekayahamba manje like ngiyahamba. And this thing is really growing. Reconciliation. Yes, it's exciting. Umashonisa ufuna imali yakhe. I think namhlanje yabo siyongena ngohli. Gobe kunywa. Don't go anywhere. Don't forget to like, subscribe, comment and share. Can we go please? As I said, Babugeli, I bring you the hottest and the freshest episode. Namhlanje sihamba noBhuti uzosiexplainela ukuthi sizoyenzani la imbalenhle. Bhuti njani? Aphila kunjani? Hayi ngiyaphila. Ungasho ukuthi uBhuti ubani kama? Bhuti uNtamzwayi. uNtamzwayi. And then Ntamzwayi sizisuke kude kangaka sofika la eMpumalanga eEmba. Kwenzakalani? Kunosisi nje onkoleda imali abathu sesindi. So bengifuna and imali usisi lo kahlahle ongumngane empintshamo yabo. So waboleka imali kimi. Manje akasafuna ukuyilethela imali yami. Manje ngifuna yona le mali. So uyofuna imali. Ngifuna imali yami vele kuyi. And how long has it been akweleta? I think if I'm not mistaken boma 3 months so sister. Hayi 3 months isikhathi eside kakhulu Babugeli. Interest amaningi. Yeah. Ama interest nje. So Ntamzwayi sitsheleke ukuthi what is the history behind wena noSisindi? Umboleke kanjani imali? Umazi kanjani noSisindi? Usesindi kahle mina ngumazi nje nge-out yami yabona umuntu. So umuntu vele out yami firi. Siyazwana sinaso ngagcina sengimazi kanjalo. Yeah. Ukuthi manje njengoba sengimnika le mali ngicabanga ukuthi mhlawumbe uzoyiletha because sinayo uyazi ukuthi thina sinomuntu siyayisu-achoose yebo lento le. So ngathi hayi yazi wathi ngimnike le mali. Yeah. So ngihambeni kwesikhathi manje ngilandelela manje kodwa uthatha advantage ukuthi okay mina ngimpintshi yamdu noma ngangigayi le mali yabona inanana. So wagcina yena sekadazini man nazini lento lena siyenze ngenye indlela yebo lento le. Okay. Yeah. So mangithi ngiyacheka the way afuna ukuthi siyenze ngakhona. Futhi manje nifuna ukungishayisa yabo lento le. Because nami ngi-out. Awukashayi. Ngishayile mfethu kuye. Because manje ngi-out angithi manje wagcina sekangigaya vela amanzansi ngadazini. Ngcono ngenzeni? Sizoyishaya lapha ngamtshela na ngadazi indoda azini. Because umfana i-out yami and ayifuni into umfana yazi. Manje ngcono wenzeni? Asishayane ke mangaba vele uyafuna nawe yabo. Wo kanti intombi kaMdule. Intombi kaMdule mfethu. Mara ukho loyali. Yazi kwenzakalani ne? Yazi uma uyi-out nawe yabona nje like manje thina siba tempted vele yabona. Because sinento siyibiza ngelast. Sure yiyo yeah kwenzeka yona vele mangathi uyabheka yabona. So kugcina sesivumelana ukuthi okay yazini i-once off. Yabo lento le. Okay.
but uzobuya ngibhekele imali Akubhadale, ngaloku mhlupho yeah. yabona mhlawumbe ngimlinde kancane azagcina seyayihlanganisa le mali le. Yeah. Because sekuyisikhathi esidanyana nje angikoleta Yeah. around boma 3 months so if I'm not mistaken yabona le nto le. So manje awucabanga ukuthi ubhuti Mduduzi mangayiza le ndaba mhlawumbe izomphatha kabi lokho ukuthi manje senibuya ematanyuleni? Angicabanga ukuthi angayiveza sisters because nami ngasisifiso sami ukuthi ngiyiveze mara mangibona ukuthi the way angafuna ukunginika imali yami ngakhona ngigcina ngipamukile phela nami and then umfana naye ngigcina ngazi sobona nje yabona sobona ukwenzakalani. Yeah, babukeli, I think it's high time ukuthi siyeni lapha siyofuna usisindi and mhlambe le pimple solvamuza asiyeni khona siyobona sasa ungangishayisi bhuti. Ngeke ngikushayise mama ngeke just mina fanele nginike imali yami nje kuphela mhlawumbe umduma ngaba mhlawumbe ngakhona ukumnceda sisters Yeah. ammithi halfway Halfway. ngibhadala kancane Hey. it's fine as long as ukhona ukunginika imali yami ibuye yabona noma ngasanginikanga lama interest Neda kunika the anginike original nje amount. le mali Yeah, ngamnika at yona, least because that's gonna be iningi. reasonable. Iningi le mali Kanti ngamnika yona. uthatha malini? 2000 2000 Yeah, bazoyifela ke 2000 Yo, ugel namhlanje 2000. ngiphezulu kwakhe. Asambeni, 2000. let's go. Okay, so bahlala la. Okay. Sanibonani? Ninjani? Siyaphila. Mina igama lami u-NDR ngibuya eProgenity TV ngihamba nobhuti amsho niyamazi. Uthi ubhuti unenkinga uze kusisindi which I'm thinking nguwe. Uzoyenzani kodwa Nkosi yami? mama uyazi ngithi manje inkinga ile ndaba yemali le ndaba yemali indaba manje isikhathi seside kakhulu. Sanibonani. Wo. Angisho yimo zena le ndaba. Angisho ngikhulumile naye Nya- ukuthi manje eze nabantu nje angisa-understand ngoba ngikhulumile nawe hayi And bengingafiki lana ke le ndaba. manje yindaba Because uyifiksile umuntu bengingafuni ukuthi ayazi. But Ayazi manje indaba. problem Yabo, iyazi. Wait, yini ekumele ngiyazi? Yini ekumele ngiyazi? Enkwethu imali ningi. Etamzoshi kushapinde kumele ngiyazi. No, choose akasho yini ekumele ngisho ngoba nguwe uze la because mina nawe sikhulumile so anganda yizo ngiyaphila nophila nifika yazi kodwa shem aninawo amamenazi cha mntamzane sesithina zange ukuzola. hayi Yazi azange nize anginikanga nechance ukuthi ngize ngichaze or achaze ukuthi uzeleni uvela ukukhwela phezulu kwento Ngisho futhi uyazi siyazi. mina. Msindo etamzoshi ngoba ngazi mina isquare sikhokhela kahle Grootman manje ukuthi ngazi uzosilethela abantu hayi khona Grootman akwenziwa Ako kanjalo Provet. sicela chaza indaba aze ngayo la or awucabanga njalo bhuti. Ngicela ukuthi azichaze ukuthi uze ngani. Brother ngicela ukuthi bachaze. kahle isikhathi wena mdunayizi ne. Sisiside manje ngimbekezelela usindi yabona le nto. Yebo. So siyide lesikhathi because le mali dala wayithatha yabona. asikhulumane. So mina naye kahle kahle sikhona sivumelana savumelana Ukuthi ngazo. ushance. Okuyini yona leyo senavumelana emakhoneni. And manje mangathi uyayicheck lento esivumelana ngamanje ayisenzeki the way sivumelane ngakhona yabo lento. That's why manje sengidazini ngcono manje yazini because sengikhathele ukubekezela ngcono ngibhoboze vele njengo achuzi vele Ungazi ungabalekeli Awudingi zakho imali la. yini lena uGrootman yini lena athi ufuna ukuyikhuluma. Angiyazi. Ikhulume Sela imali la thina sesaselanga nje zonke lezi zinto lezi zikhulumayo. ngiyifuna imali yami. And soyithola ngiyifuna imali yami. soyithola. Temzoshuze uzolenda imali sindi isicela imali. Or awazi ukuthi wena uyamkoleta. hayi angikwazi lo ngikweleta ini Hawu. Wena ukoleta temzoshi 2000 wena. 2000 Wena ukoleta temzoshi 2000 wena. wena kusho ukuthi uyahamba wena uye madala side uhambe Yes. ufuna imali ngaphandle Yes. ngaphandle kwemvumo yami uyangicrossa bese le mali uthi izobhadala ngani Ufaka amalesha ayikho ayo. leyo nto leyo Yazi ukuthi Ubona? ndaba khona ngicabanga ukuthi manje yazini le ndaba yakhe ngimkhiphe vele ngimhlazise vele. ukusenzisa yini Ngicabanga ukumhlazisa nje. Because manje le ndaba lena ngathi iyangishisa. Because ngiyabona imali yami ngeke ngisayithola. Makaphika phambi kwachuzi so. Okay. Wena uphika Yini imali? reason ukuthi uphike ukuthi imali uyangikweleta? Phela uyangibamba vele. ngikweleta ini I2000 and manje sekose le mali lena inenzalo ama interest 3 months yonke unganginiki imali yami. Yizwa ukuthi imalini Ngiyifuna yebrother. le mali. umuntu Shayina. nje Le mali phela ngikutshela angifebelanga phela le mali. Eyami le mali ngiyayifuna. hayi kodwa irong ke leyo
Okay ngenze njani? Asikhulumanga kodwa sinawo. Sakhuluma Manje yini into nikhuluma manje iproblem i1. Wait. Nikhuluma ini? Emngani. Yini into enikhulumayo? Kahle bengafisi. Nawu sesifile into And manje yangiyanyisa lo muntu. Ngeke uzukhawathini yami. Mara ngiyifuna le mali, ngiyifuna. Khulumani iqiniso nini ukuthi Ngiyifuna lento le le mali. enivumelana ngayo. Ayekho solimaza omunye la. Okay khuluma. Okay khuluma. Owazange sakuboleka imali. Angazi manje. Ushuthi uzotshela ukuthi ngizela into engekho la. Shuthi. Shuthi lo muntu angasukele azongisusa le ngisuka khona for nothing. Ngicela ukubuza. I think you the liar here. Alright. I think you the liar here. Ngicela ukubuza. Hayibo. Okay. Alright, ngicela ukubuza. Lezi indaba zakho relax. Sula simuzi. Okay, yasikwenzakala. Okay, bheka ke mntu bengafuni ukuyiza ngale ndlela kahle. Izanazo already vele Into sokona ke. relax kahle ngimnike isikhathi eside kangaka. Hayi kahle. Ungazenzi ihlebo ushiswa mkhamba Le kwenze patla ke ngenze njani? patla. Wangishayisa phela lo muntu wakho lo. Wangishayisa lo muntu lo. Wangishayisa. Nalo uyayiphi? If proof Manje wena Awunaproof, manje wena uyazi wenzani. noma ngabe Uyazi wena ushayisa. Yazi mina kahle yazini. noma ngabe nale mali kama wena manje kuza kanjani ukuthi mangabe uzoba nenkinga yemali ulanda ifro yami uzodimanda lawo manyala Nini ukuthi udimanda 50-50 na kuyasho phela mama ngicela ngicela ningisiya ukuyiveza le Ora shithina lento esasiyenza sokuqhubeka le patla sazoqhubeka qhubeke uzobhadala wena le yakho ye 50-50 brother yakho nomkakho yizi yahleka nomuntu lona ayena yena shema yena ngathizwa nama ngcono ngiveze siqhubeke umuntu wabontu wenza njani uzawubona na ngicabanga umuntu wabontu wenza njani because mangaba anganginiki imali yami futhi madala side sizoqhubeka sishayana wena uyangikhomba wena angukhombi mngana mina accuse ngiyapho umuntu omhlowanga uyasuthi umntwana lofu before musumthola usindo sindo yakuhamba kahle kahle sindo yakuhamba ngasala ngizenzani tazi ngoba kanani expel achoose naye makathi uyacheka manje yena le 50 wamyeka njengoba utaqhubeke naye lo mntwana yabo and manje mawuthi uyabheka manje uyangikhawata usindo Angikhawatha usindo ngibuyisele emuva and manje le mali lena ngiyayizalisa tasekhaya and imali engondla ngayo abantwana izalisi uzoyenza njani yebo lento le and manje uyangikhawatha ngcono ngesenzeni akabuyeke kimi ke umbona sibona senza njani Shuthi plan lakho phela vele akusiplan wena boyisa wena wangabhadali imali yakhe ayikho wanganiki imali yakho okay wanganiki imali yakho okay ngicela umgayi mara ngoba nawo okakhesha kuzeki mara ngoba nawo nina sengolile ukuthi mara nawu yazi if it didn't make sense achana true pass now it's not like lo muntu akayiboleka imali vele manje ayikho ke sesiwena le mali le uzoyikhipha ke manje uzoyikhipha hello angizela ngu50-50 lalela angihambi ngakayitholi mina nangipulisa kodwa ngawutshela lokho mina ngisukedeni kangaka ngisukile senifikile mashaya wena nimashe kwayizomba ngizongisikhela this is admission ukuthi vele ukunikile and singanikuyisa court wena uzomnika le mali wena una 50-50 wakho uzosala ngithi ngiyamela bese yasami ngiyakutshela mina ayikho into ozoyenza yami imali yazi shaya umahlehla ngale phinde futhi Samba mzala soccer ball ayipatla soccer ball
Uzoyithola Damzwayile Ya imali. imali yona Babukeli, that was hectic. It was too much. Ubrother bekangikhomba busy angenzela inombolo engazazi la. But anyway, into ebesiyifuna siyitholile. For a fact ukuthi she admitted ukuthi yeah ngikuphekela nana sho ukuthi bona kahle hlele imali bayithathile. Ubrother le mali uzoyithatha and we will make sure of that. Sizokusiza as a reconciliation to get your money back. Ngiyabonga kakhulu. Uzoyithola imali yakho. Ngiyabonga kakhulu. Babukeli, if you're gonna borrow someone's money, ibuyiseleni guys, we work hard for our money. You understand? So mawuzobaleka imali kimi, ibuyisele whether patla or not. Umuntu ufuna imali yakhe. And until next time, let's meet again, same time, same place. Don't forget to like, subscribe, comment, and share. Personality TV. Yeah.